Lesi sikhathi indoda ayikhoni ku-exercise kuba indoda empilo lomafuni kuba inkosikazi. Because inkosikazi akusinegama, but inkosikazi is a stage where a woman decides. And once she decides, if you know what the boyfriend, you have the same motto, if you let me like person, let me something, I won't choose it because I am a woman. I've already decided. Amen. M.Nkosi na M.Nkosi. Ihlobo takho lonke bangani benu badali benu abakhona bantwabenu bomakhelwane wenu nemphakathi wala nihlala khona bese ngidlula ngibingelela ibandla kaNkulunkulu egameni likaJesu. Amen. Ngicela ngingasathatha isikhathi sikhonzeke kahle kakhulu ngelidumo leliveta bayo. Ngicela abazalwane abangivulele lama scriptures la yithi Bishop njengoba sombambele Matthew chapter 10 verse 16 ngiyofunza nje iverse libe lodwa mangaphosisi bese lomunye angivulela John chapter 10 afunze aqale ku verse 11. Bazalwane ngicela kusho lokuncane M.Nkosi mina ngeke ngahlala nani sathotha kakhulu ningangibhoti noma lingele ngakuvuka ama-differences but khumbulani labantu bonke nabo bakhona ukufakazela imali. It's not just about a celebration. Yingakholivile Nkosi lithi indoda yosuka kubabuko enamathelo kumkayo. Ikhuluma into leti-two, ikhuluma ngendoda, ikhuluma ngenkosikazi. And indoda nenkosikazi akusibulili, but indoda nenkosikazi sigaba. You decide to be a husband or a man, you decide to be a wife. Kunesikhathi abantu basinabaqala behavior kube bathi amadoda umangale ukuthi lesimilo lesi asisayiveti indoda. Ikuphi indoda naso behavior so? Because so you realize ukuthi lo muntu lo it's either uthethe isinqumo ngoba ngazazathi bayamforce. But the moment you understand ukuthi indoda ikhona kumela into noma setingasasilula ime ibe indoda. Inkosikazi njalo. Ningayikhohlwa lelo ukuthi kusuka indoda iye kunkosikazi. Lesi sikhathi indoda ayikhoni ku-exercise kuba indoda empilo lomafuni kuba inkosikazi. Because inkosikazi akusinegama, but inkosikazi is a stage where a woman decides. And once she decides, if you know what the boyfriend, you have the same motto, if you let me like person, let me something, I won't choose it because I am a woman. I've already decided. Jesus, praise the Lord. And the woman so kakamele, kuyoba inkosikazi ngokufuna ukujabulisa abantu, kanti you are not ready. Jesus. Umakakamele yoba indoda, kanti awukho ready. Nekufuna ukujabulisa bomakhelwane because this it requires a stage. Jesus. Abazalwane, kunenkinga lesitendiswa sigaba. Lokunye siyakubona siyakuthenga sikubona ngoba sibanjwe sigaba. Lokunye siyakufa kube ngathi siyakufa ngoba sibanjwe sigaba. Hallelujah. Amandla sesigabeni. Jesus. And then this is the teachings of this church. Sifundisa usala ebandleni. Sifuna abantu labathi sengena esigabeni, nasengena esigabeni angisaye emuva, alikho rumlami emuva. Sigaba lesena ukuthi uma uhlele ekhaya lakho ucabanga ngoba nalesinye stand ngoba ucabanga ukuthi ungakhona kangakulahla. Kuyofuna nihlukane bese uyabo. Sekufika kube netimfihlo. Ufihla ngoba wangena esigabeni. Ngingena esigabeni labathi noma ngingashayeka khona kodwa ngiyovuka ngoba lento yendoda it's a decision I've made. I want to become a man.
ningasiphoqi. Yabona nina abantu masiphoqi ngoba ngibe nalo. Ngifuna ukubonga labo abantu base-social movement. Ukuthi bakhona ukuthi bahlangane bayokhonza bonke. Jesus. Bese ngiyasikhona benibonga kugcwele kangako uma benisahlukene. Manje ukuhlangana afika sisize la. Kuthi noma ukazi ushade namhlanje nawe siyabonga. Lethi ngoba ukhonile ukufundiseka walalela wahamba nayo hlangana nabazalwane. Uma kukhona labanye labazama lomunye ukuthi bathi bafuna kuhlephephuka nabo kulenye branch. Nize nibe kuye la ngeke nize nikwena. Lana inkonzo yokubuyisana, it's a must, it's not a choice. Ngicela Bishop na ulitholile. Ungifundzele lona nibe mfushane kakhulu bazalwane in 5 minutes time. Ngiyobe ngihleli phansi. Lothole Johana 10 aqale ukufundza verse 11. Matthew 10 aqale verse 16. Isihloko sithi Jesu uthuma abapostoli bakhe abayishumi nambili. Bekani ngiyanithuma njengezimvu phakathi kwezimpisi. Ngiyabonga. Lapho-ke sihlakaniphani njengezinyoka. Nibe mnene njengamatshe. John chapter 10 verse 11. Mina ngingumelusi olungile. Umalusi olungile udzela ukuphila kwakhe ngenxa yezimo. Asiqhubeke ngeke. Umuntu oqashiwe longasiye umelusi wetimvu nale timvu lenesitotake takatibona matibona impisi ita uyashiya letimvu abalekele impisi. Bazalwane ngifuna ukukhonza ngalo lencane. Ngifuna ukukhonza ngemvu. Amen. Lithi live lenkosi emini. Sithunyiwe sesiphathi sithunywe njengetimvu. Kodwa sathunywa emkhathini wezimpisi. Okay. Bese lithi live laNkulunkulu. Kunemelusi losithumile uyazazi. Okay. Izimvu lezasithumile. Lithi uyadela ukuphila kwakhe ngenxa yalezimvu azithumile. Amen. Bese lithi akafani nomelusi othi makabona izimpi abalele ashiye aphumaphaza izimvu. Imvu biblically it symbolizes innocence and purity. Bungcwele nokuhloba ayinasifo. So uma uNkulunkulu athuma imvu asithuma njengetimvu usithuma kubantu noma usithuma emkhathini kubantu labagcwele entolo. Kunemoya lokufuna siqaphele. Ufuna siqaphele ukuthi uma sifika emkhathini kumele ukuthi wayidinga utemvu futhi ngeke. Kunemoya wompisi loba mvimvu kathi.
kwezimpisi. I want to talk about Izimvu. Listen, lahlelwe ukuthi ativumi kungena umoya wezimpisi. Uthi nawala ngena umoya wezimpisi. Bathi sinokumlaya sinokumbulala ngendlala. Ikubambe ngoba indlala. Base bebe example ngawo nombona lamba kangaka. Akunankinga. Let me tell you something, my son. Impilo igaba lekimpilo. Impilo ine history. Bese iba nama stories. Lesikhathi kubalekile ukuthi abantu abakhuluma istory ngawe. Wena bhala mlando history. Ma stories. Angazi ukuthi abantu baxoxela ngestory samandela. Mara abantu baxoxela ngehistory yamandela. Because history is more powerful than stories. Don't succumb to stories. There's history that you must write. Yabona mawuthatha le 100 rand ngiphethe. Uyabona ukuthi ngikhethe. Base bathi imali le ayiniwe. Noma uyithatha ushwile uyiphose lapha. Bese uyahamba uyedobha. Uthi uma uyidobha, uthi ngikho uthela ipetrol. Bathi yamalini. Uthi ya 100 rand. Bayayivula. Bayibona bayibuke. Bayithola ukuthi iphelele. In 100 rand. Kufithi kwayo akukayilahle ekuseni ivalue. Ngenxa yokuthi Oh my God. noma bakuphekisa bakubene bakunika amagama. Dala njalo Izimvu. Ibona inkosi. Yaziyo. Ngifuna ukuthandaza. Ngiyanicela bazalwane. Ningavumi ukunikela ngempilo yenu. uNkulunkulu abayambalekela. Wena uneveni njengoba uhlala phansi.